kunolunye udaba esinalo esake salibhala futhi cabanga ukuthi ngonyaka odlule epagini emsebenzisi Media SA on Facebook. Isihloko salo usizi lwentokazi yaseClermont emvuzane ebilala nedlozi lenyanga yaze yamitha. Ezinye zeindaba njoba ngisho nje ukuthi sinezindaba eziningi esinazo esithunyelelwa ngabantu, kodwa siyayisithathe lezo si prioritize ngalezo esicabanga ukuthi umuntu engafunda something kuzona. Kunolunye nje udaba esinalo olwalapha eClermont, udaba olubuhlungu, udaba olunzima kakhulu, esithemba ukuthi nawe uma sekuvela izimpawu noma sekuvela ama signs ukuthi ungayithola usuku lesi simo esifana nalesi, usheshe uqwashiseke ngoba usuku walithola udaba olufana nalolu. Ngizolufunda lolu daba ukuze ulithole kahle. Mawufuna ukuyolufunda ungalithola lapha emsebenzisi Media SA on our Facebook page. Isihloko sithi usizi lwentokazi yaseClermont emvuzane ebilala nedlozi lenyoka yaze yamitha. Kusho ukuthi ngomhla ka-26 December 2005 lapha ya eThekwini endaweni yaseClermont KZN endaweni yasemvuzane kwakunomuzwa kwaGumbi lapho owawulapha yangasemhosheni uma usuzowela emvuzane ngakulesi stophi okwakuthiwa isemathayini khona uma wehla kade ugibela imoto eqhamuke ePine Town or eNew German or edolobheni eThekwini. Ngelinye ilanga kulomuzi cishe ngabo 2003 kwake kwagula umama wakhona owayena 65 years ubudala. Lo mama wayengowakwaSikhonde eshadile kwaGumbi. Akwazi ukuthi wayephethwe yini lo mama, kodwa into eyayenzeka kwakuthi njalo ntambama uma sekuzolalwa bese hlatshwa into lapha eqolo kube buhlungu eze ekhale lo mama. Lo mama lento yamenza cishe unyaka wonke wango-2003. Wathi uma bemusa esibhedlela kuvele kuthiwe noma bekuthi uma bemisa esibhedlela kuvele kuthiwe akayolala ekhaya uzoba ngcono, uthi uma efika ekhaya kube yiso leso. Esibhedlela ke mabengakuboni ukugula, ikakhulukazi nje lokhu ukugula nezifo lezi esikholwa ukuthi zingelashwa ngabantu besintu, bevele bethi hambe uyogulela ngasekhaya. So empeleni akulula ukuthi bebone lezi izifo noma lezi izigulo thina esibona ngokwesintu emakhaya. Esibhedlela ngithi basebenzisa machine yabo and all those things. Wayethi uma esekhala lo mama ebusuku bese kukhala nengane yakhe okwakuthiwa ushadile kuMi. Ushadile lona wayengena umagcino ngoba umagcino wayengakhali uma isimo sesinzima kulo mama. Ushadile ngo-2003 wayesana 19 years. Ushadile wayeyeka yonke into uma umama wakhe esekhala eshiswa yilento eyayimshisa eqolo. Njengoba sazi ukuthi uma kunezingane ekhaya kuba khona lezo ezigcina zibathanda kakhulu abazali bazo kangangokuthi zingafa nokufa noma zingafa lapho befa khona. Kutheke ngo-2005 kwavele kwabhoboka imbobo eqolo kulo mama kwaGumbi uMasikhonde, kwaphoqa ukuthi umndeni usukume uyaluze. Kwathi ngomhla ka-26 December 2005 umndeni wakwaGumbi wayithatha le nkosikazi wayisa enyangeni yaseNdunduma khona eClermont. Ngenxa yokuthi lo mama wayesegule kakhulu kwaphoqa ukuthi ehambe nomuntu uma enyangeni. Yabe isithi lengane yakhe lo mama lena okuthiwa ushadile
eyayimthanda kakhulu leyayizikhale mayise eseshiswa lo mama. Yathi yona izohamba naye umama wayo ukuya enyangeni, nangempela kwathiwa ayihambe naye ukuze imnakekele phambili. Le ngane kuthiwa ushadile yinhle, yayiyinhle, impofu ngebala. Ngaleso sikhathi yayingazange ilale nomfana selokhu yabakhona. Kusho ukuthi lapha eNdunduma kubo kwenyanga kwakugcwala kakhulu. Abantu abaningi ababelashwa ile nyanga lapha yababehlala khona. Siyazazi inyanga ilapha abantu kodwa uthola ukuthi zibela phela enyangeni kuyahlalwa muyolashwa. Khona ukufa okuphoqa ukuthi uhlale emzini, mhlawumbe uhlale ngisho 3 months 6 months. Kungeve ukuthi uyethwasa kodwa ulashwa nje. Khona izifo ezinjalo. Nakule nyanga ke yaseNdunduma kwakugcwala kakhulu. Ngosuku lokuqala owafika ngalo lo mama kwaGumbi lapha enyangeni waqala ngokuthi ebone le nyanga kule yandle encane eyayisebenzela kuyona le nyanga. Nakhona wayeyalelwa ngamathwasa ayo le nyanga nokuyiwona amathwasa ayephethe yonke into eyenzeka egcekeni. Uma ke esephakathi lo mama endlini yenyanga ehamba naye ingane yakhe ushadile, ithi ke inyanga kuthiwa angisho ukuthi lapha ekhaya nizohlala insuku ezo14, shoot 2 weeks, shoot kusho ini, kusho abaphathi besigodlo. Ngeke ngizwe inyanga zisho njalo zithi la ekhaya ke abaphathi besigodlo bathi. So nawo le nyanga kulo mama yathi wathi mayesefikile yathi kuthiwa angisho ukuthi lapha ekhaya nizohlala insuku ezo14. Ithi ke inyanga ngaphambi kokuthi nilale lapha ekhaya kukhona into okumele nginigcobe ngayo nobabili ukuze abanikazi bemizi benganixwaye ebusuku. Isho ke lo mama nengane yakhe ababefika. Nangempela yagcina ibabhixile le nyanga labo bobabili, kodwa ushadile le nyanga yathi akakhumule salenqunu ukuze imbhixe kahle ngoba yena uyingane. Kungenzeka imimoya emibi ihlale kuyena kakhulu bese eyafa. Nangempela wakhumula ushadile ngokwemiyalelo wenyanga. Yambhixa le nyanga ngesidwapdwaphu enkabeni, yaze yambhixa ngisho nasesithweni sakhe sangasese. Kanti sekuqala kwenkinga lokho. Kusho ukuthi kulezi insuku ezo14 umama kwaGumbi nengane yakhe ushadile bafika lapha enyangeni yaseNdunduma eClermont. Usuku nosuku babebhixwa lento eyisidwapdwaphu njalo ntambama ngaphambi kokuthi beye endlini yabo ababelala kuyona. Babebhixwa yona futhi le nyanga. Le nyanga ke lo mama kwaGumbi yayibuye imisebenze emini. Kulesi silonde sase sivuleke eqolo lalo mama le nyanga yayifaka inqwaba yeinsizi ezimnyama einsontsothayo kabuhlungu. Ubuhlungu babonakala kulo mama uma esekhala emva kokufakwa insizi. Kwakuthi uma esekhala lo mama nengane yakhe ushadile yayikhala, ikhala kuze kube sengathi nayo izwa ubuhlungu. Ngabona insizi, kuneinsizi ezibuhlungu la ngaphandle othi noma kade ugcaba mayisifakwa kuthi khala. How much more umuntu onembobo eqolo ke. So lo mama wayenza ubuhlungu obunjalo. Le ngane yakhe kuthiwa ushadile yayikhaliswa yilokho. Kwathi uma kuphela izinsuku eziwu14 ngakusasa lo mama kwaGumbi yathi inyanga akaye kubo. Nangempela wahamba nalengane yakhe lo mama wabuyela ekhaya emvuzana. Inyanga ke yayimnikile inqwaba yemithi akazoyisebenzisa kanye neyokuchela igceke kanye neminye nje ehlukahlukene. Kwathi ngomhla ka12 January 2006 cishe emva kweinsuku ezintathu lo mama nalengane bebuyile enyangeni, yavele yabhonga lengane yalo mama. Ubhonga ushadile lo kade ehambe nonina esenyangeni. Wayekhala kube sengathi yisipoliyane lento yakhe ushadile. Ayibethuka bonke nje abantu kubo kwaze kwaphoqa ukuthi ehanjiswe eyiswe kuyona lenyanga yaseNdunduma loshadile. Nangempela bamhambisa bafike balichaza udaba enyangeni.
yase ithi le nyanga ushadile unesithunywa esinzima kakhulu esifuna ukugezwa olwandle. Yasho nokunye nje okuningi ngoshadile le nyanga. Kwase kuphoqa ukuthi ushadile asale kule nyanga ngoba yathi le nyanga lokhu kukhala kukashadile ngazi ukuthi kuzomfuna ethwasile. Ushadile wahlala kule nyanga cishe inyanga ezilapha ku7 engavumelekile nokuthi eye kubo ngoba inyanga yayithi uma eke waya kubo engakaqedi kuyobe usefana nomuntu ofileyo. Kwathi ngo-August 2006 weqa ushadile waya kubo. Nakhona weqa nje yingoba wayesezwe ukuthi isimo sika mama wakhe sesisibi kakhulu sekungenzeka noma yini. Wagcina ephoqile ukweqa ushadile kule nyanga wayekhaya kubo. Vele kuseduze ukusuka eNdunduma uya eMvuzane. Kwathi uma efika kubo ushadile wafika isisu sisingakanani. Ayibethuka bonke kulomuzi wakwaGumbi. Bayabona phela ukuthi ingane yabo ikhulelwe. Kwathi ngakusasa yazifikela yona mathupha le nyanga kwaGumbi izolanda ushadile. Yafike yathi le nyanga njengoba izomlanda nje izosindisa impilo yakhe ngoba uma engabuyi ushadile esigodlweni sayo uzofa. Nangempela lapha kwaGumbi wathethiswa ushadile. Ethethisela ukuthi weqeleni enyangeni. Kwathi uma ibuzwa le nyanga ngokuthi pho ingane yase ikhulelwa pho kwenze njani. Inyanga kuthiwa yabatshela ukuthi akakhulele ushadile kodwa yidlozi lasesigodlweni ebelimlala. Nakhona uma lilala naye akubi njengasocansini lwangempela. Yachaza nje le nyanga kodwa ichaza into engezwakali kahle. Uthi-ke usisi kaShadile omncane kodwa usemdala manje lo sisi kaShadile. Njengamanje usemdala. Uthi-ke lo sisi kaShadile nguye yedwa kubo ongayikholwanga lenda noma lenyanga uma ithi ushadile ulalwa yidlozi lasesigodlweni sayo. Uthi washo kuba ukuthi ushadile akukho dlozi lapha elimlalayo, iyona lenyanga emlalayo. Uthi usisi kaShadile kwakuthi abamqeda abadala kubo kwaGumbi uma esho njalo bethi akahloniphi, bethi akukhulunywa kanje ngenyanga. Vele ke ngalezi yakhathi ziningi izinto ezazikhulunywa inyanga kuthi noma ungahambisani nazo kodwa kube novalo lokuthi ukuveza ungahambisani nazo kwakho. Kwathi nje esanda kuhamba ushadile nenyanga washona umama wakhe, umama kaShadile lo wayenembobo eqolo. Waze wafihlwa engazange ebuye ushadile. Nenyanga yenqaba uma kuthiwa ushadile akazongcwaba umama wakhe. Yathi akuvumelekile ngoba engafa nokufa. Ushadile wagcina eyingodosi yayo lenyanga. Wathi uma isishonile lenyanga ngo-2018 wabe sethathwa ngomunye ubaba wakwaSwayimani wagcina eshadele khona. Yaphela le ndaba.